emini DJ bathi iphutha lakho asidlulele bengicela uzokhulumela omama uzokhulumela Para lo mina ukhulumela omama ngiyanamukela ekhaya izingane kuneyala engizoyinikeza zona ngiyabonga bodadewethu ukuthi ngikhona ukuthi ngibenzele lento le ngoba kahle kahle lento ayiyenziwa ngokuthi unemali noma unani kodwa uma unesifiso sokwenza lokho uNkulunkulu uyanikeza amandla Mamkhize nawe Mashandu nawe Dobu ngicela niphathe kahle ngicela ukuthi ngibe isibonelo esihle kini ngicela ukuthi niqede isikole bese khani ithola ingane ke ingane ngayitholi esikoleni kodwa futhi lokho akugqugqumezeli kodwa ngicela niphathe kahle ukwazi ukuhlala njengentombi okay okay ngizothanda ukuthi Mashandu nawe osisi banithanda kakhulu futhi ningalalela abafana bayanithanda lelo thando ninikeza osisi niwe nabo njalo ningavumi ukuthi bebe izihlekisa zabanye omama ngiyabonga Siyabonga kakhulu kumama amazi akhayo. Mina nje bengimazi ukuthi umama ukuthi nje bekungifisa ngoba uyalingana noSingabo. Kodwa khona bengazi bese enzela ukuthi wena ungabe usuthi sithathe umngane woSingabo cha uyimpela uma wabo bazalwa wuye. Okunye okwandisa la emazwini kaMama. Ngithanda leli lokuthi ke inkosi ngabo uthando lo mama benu nibambe lona nikhule ngalo ngikhohle lolo nizothola ngaphandle ngoba lolo nizotshela abafana lapha ngaphandle baneyinhloso